Ngomsombuluko umsolwa ukhombe lapho angcwaba khona isidumbu sikaThuleleni Shabalala. Umndeni uthi umufi wangcwatshwa ngoMbasa nyakenye, kanti namanje umsolwa ubesamholela imali esibonelelo sikahulumeni. Yebo, kwatholakala ilontuzana isikhwama esincane sokujima. Lo muntu ungangami ubude, so wamqoba, akavelanga wamluntuwa wamfaka nje, wamqoba kangokuba kwaba noplastiki, kwaba nalokhu kwasemakhazeni okwalontuza ukuba bamhlanganisa ilontuzana ukuthi ikhanda kanjalo kanjalo, ezingazi noma waphelela yini kwalowo umzimba. Umndeni uthi aweneme ngendlela amaphoyisa asingethe ngawo lolu daba njengoba umsolwa esachanasa ngaphandle. Yabo nje uGambu yena umphathi asikho happy ngayo ngoba kuningi abesihlukumeze kangangokuba wathi yena unelungelo lokumngcwaba ulontuzana yedwa. Kanjani ngoba enengane? Wathi umthetho wase South Africa saxayisa kanjani ngoba sizothini ngoba asiwona amaphoyisa. Kunelinye ilungu lomndeni belihlala nomsolwa elanyamalala. Umndeni uthi wavula icala lokulahleka komuntu emaphoyiseni kodwa ushaqekile uma uthola ukuthi alikho idokodo lokunyamalala komuntu elavulwa. Kusenjalo kuleli sonto umuzi womsolwa uthungelwe ngomlilo ngumphakathi.